Babukela emakhaya sanibonani igama uDlozi wakwamsibi kuMkhondo TV. Bakwethu ke sisespa njengoba ngeke nganitshela ukuthi khona into ezayo, khona into uSpa asiphathele yona. Ndiyazi ke ukuthi ke ngithe sizohlangana ke khona namhlanje ntambama sizokwazi ukuthi sithashaya izinto ezincane. Kodwa nje kuSpa uthi anginitshele ukuthi kunezinto eziningi akayiphethe namhlanje ezisemazingeni amanani aphansi ngendlela emangalisayo. Ongafika nje nawe nje uzibuthele nje utapa. Yalazi msitaba igama lokutapa. Kodwa nje kukhona usisi wami lana ke uSli ozokwazi ukuthi nje akasendlalele kancane nje kabanzi ukuthi yini ekhona abantu abangathi nje basuphela inyanga nje bayilindele. Dadewethu sikubangelele siwamukele uMkhondo TV. Ngibingelele nababukeli boMkhondo TV njengoba usishilo igama lami nguSli KwaDlamini. Namhlanje sisespa kwazi kwa clean kwazi kwakuhle sibona namafruits yonke into ikhona inyama yini enye mhlawumbe usipethele yona. Sizwile ke ikhalazo zabathengi bethu ukuthi bakhala kakhulu ukuthi iSpa asisafani naphambilini amakhomba wasatholakala. So sibaphathele amakhombo okuyinto ezehlezi ikhona inyanga zonke. Njengamanje sine khombo yethu yegrocer. Le khombo yethu ihamba nempuphu, irice, uflour, ushukela, amafutha konke nje ukuthola ngo590. Kanjalo sinayo ke futhi nekhombo yabantwana siyibiza ukuthi ibreakfast combo ihamba nobisi, ama cornflakes, ama noodles. Nayo iyaye ube u350 ngingashi phela amaqanda 60 nayo uyawathola kule khombo ka350. Kanjalo ke empela nyanga siyanenzela futhi ikhombo yesishibo yenyama lapha ya eButchery Mam Happy uzonikhombisa nathi sizonikhombisa khona la kuMkhondo TV ukuthi amakhombo ethenyama ahamba kanjani. Kodwa nje aqala ku500 aze agcine ku1.5 amakhombo enyama. Okunye ke esinakho esikuzwile ikhalazo zenu siyanenzela namaplatter khona la ekitchen kune breakfast platter eqala ku400 rand sibuye sibe ne-mid platter iwu600 rand. Okunye ke abakhale ngakho ukuthi thina abanye o10 kg beyimpuphu bancane emakhaya hayi u25 kg usukhona eSpa buyani nje kukhona kuningi kakhulu. Akubantu nje ke mhlambe ke abasemakhaya njengamanje bathi inyanga iphelile ufithi namanje bengeza nje ke kakhulukazi usuka nje manje kule viki. Hayi bangeza nje njoba ngibalile kukhona konke nawe nje uyazibonela nalo bisi nawo ama rice akhona lokho nje ngama basic kwakhona neziteki into ephutha esilenzile siye sacabanga kakhulu oma braai pack nanani sakhohle ukuthi bakhona abanye abathanda ukubuka iziteki mabebuka ibhola bayathanda nje ukuhlehlezisa lapha amavosi neziteki sekukhona futhi nako nje kukhona konke ukusukela nje manje kukhona. Mhlambe sesibamba nje for namhlanje akuthi nje qhamu ngale ngezansi phela impela bathi bazokugijimisa ukuthi ngale kwafaro ngabe ngifaro bengibani aniyabancisha manje manivisa lepicture zenu kuhamba kanjani khona. Angixolise kakhulu ngoba nami ke ngumlandeli wepage lakho kunenkosazana lapha eyasiza kakhulu uyamention ukuthi hawu indaba eSpani ngenayo imimosa asibonge kakhulu unkosazana sesinabo omimosa nakhona futhi zikhona izipecial ngikhona mina ngumama Dlamini noma nguSli indlela abangibiza ngayo ukhona noBhembe lapha usizandile uyaninikeza izipecial ngisho ninomcimbi bakithi wozani nithenge sibonisana ukuthi nidingani kukhona nje konke izinkantini zomalume hayibo ayingasali makunomcimbi zikhona. Mthombe sesiphetha nje asithindele nasibatshele ukuthi abalaleli emakhaya ama customer eSpa ukuthi siyabathanda uma ngabe kukhona engithola kahle ngeSpa ukhona uSli bangafika kuyena akhulume naye kakhulu njengoba esho nje ubaba uDlozi nganza kwethu mangabe kukhona okunganithokozisi eSpa ngikhona mina nguSlindile ngizonisiza. Okunye ngithanda ukuniqwashisa kukho bathengi bethu angeke kwenzeke uSpa kade uzofaka imali eSpa bese uSpa ethi mina ngiyilocation lwade ufaka kuyona imali woza unginikeze ivoucher number asikwenzi lokho. Uma ngabe nje sekunomuntu othi nginikeze ivoucher number lowo muntu uyaqola ngane yakwethu woza ukureport kodwa nathi ithimba lethu lezokuchwepheshe libhizi impela ngaleyo nto leyo ukuthi nje impela inqandwe kusesekuhle. Sibonga kakhulu. Angibonge kakhulu kuDlozi.